Asithathele ithuba sibingelela abazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalesi sikhathi asiphe sona namhlanje ngalolu hlobo. Sibonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane, siyabonga ngendlela emangalisayo. So igama lami ke ngu-ST okaDlamini, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. I am the child of God. Sibonga kakhulu ke uNkulunkulu ngokusenzela leli thuba lokuthi asiphe leli thuba namhlanje asiphe lona ngalolu hlobo. And today I'm joined by men of God abagcotshwa bakaNkulunkulu abasivakashele lapha namhlanje egameni lika Jesu Kristu. Yes, bafowethu uNkulunkulu ke usemseni kakhulu. Izinto azenzayo kulezi insuku ziyasithobisa kakhulu. Kungumusa nje wakhe konke lokho sikubonayo okwenzeka lapha kulezi ikhathi zamanje. But before any waste of time, njengoba sengishilo ukuthi igama lami ngu-ST okaDlamini, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. This is a Christian platform. If umzalwane ke, I can assure you ukuthi usendaweni e-right kakhulu. You are more than welcome. This is the platform la khona si-engage ngezinto ey'thinta ibandla, ngezinto ey'thinta umzalwane, ngezinto ey'thinta the body of Christ nje at large. So siyabonga kakhulu bafowethu. Before we start, I would like us to pray, since kuyinqubo yethu yala ekhaya, kusenqubeni yethu la ekhaya ukuthi yonke into esuke siyenza sisuke sifisa ukuthi siyenze in the presence of the Lord. In the presence of the Lord, noma ngabe yini suke sikhuluma ngayo suke sizoyenza in the presence of the Lord. Baba wethu oyingcwele, siyabonga lokufanele udumo lonke nezibongo zonke zingezakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakubonga Baba ngomsa wakho sihlangene ngalolu hlobo. uNkulunkulu wethu oyingcwele, siyathandaza Baba wethu oyingcwele ukuba kuvele wena wedwa ngamandla na through inkulumo zethu ezenzeka lapha kule ndawo. Sikhulekela Nkosi ukuthi uNkulunkulu wethu oyingcwele uzibonakalise ngendlela ofisa ngayo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, uNkulunkulu wethu onamandla, konke lokhu siyathandaza ukuba kube sentandweni yakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakuthanda ke moya ingcwele, siyakuthanda ke moya weqiniso. Be the center of all these conversations in the name of Jesus Christ, Lord, our Savior. Amen. Angithathele ithuba ngibingelele ngamukele abafundisi enginabo lapha namhlanje. Sino baba uDlakuda kanye nobaba uMotha abasivakashele lapha namhlanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Without any waste of time, ngicela ukwenza kanjena ke ngibamukele kakhulu. Mhlamba ke ngiqale baba uMotha, sekubingelela baba. Amen. Siyanibingelela egameni lenkosi uJesu. Siyabonga baba, nephila kodwa? Hayi, inkosi nathi. Sibonga kakhulu ukuthi usivakashele. Phela sijela ukubona lapha einkundleni zokuxhumana nisuke nithinta izihloko eyinamandla ehlukahlukene ukuphilisa umzimba kaJesu. Amen. Siyabonga man of God. Angithathele ithuba ngingamukele baba, siyabingelela kakhulu baba ngokukhulu ukuzithoba, and thank you so much baba for coming. Ngiyabingelela kakhulu nami mfundisi nababukeli endaweni ezihlukene. Ngijabulile nje ukuba kule ndawo. Ngihlala ngikubuka nje, ukubukela ekudeni. Kodwa ngiyambonga kuJesu okasitshene ngathi uyadlala, athi ngelinye ilanga sozibona sihlezi nezikhu. Kodwa ke ngiyabona hayi cha izwi liyenzeka. Oh my God. Baba wami siyabonga kakhulu baba, kakhulu egameni lika Jesu Kristu. Ngithanda ukuthi vele ngabe ngisasichitha isikhathi, sivele singene straight kwisihloko sethu, kwisifundo sethu. Ake ngibe ngaleyo ndlela, kwisifundo sethu baba osiphathele sona lapha egameni lika Jesu. Kanjalo nobaba uMotha esinaye lapha namhlanje. Angazi baba, should nje we just have a conversation, inkosi iyosihola ngendlela esihola ngayo. Mhlambe nje angazi ubani ongasi-introducela isihloko sethu okanye isifundo sethu namhlanje, but ngenxa ukuthi bengilokhu ngixhumana nobaba through ubaba uMotha,
Mhlambe baba angazi ungasindlalela nje ekuthenini ukuthi lento inkosi ekulethele yona lapha namhlanje. Mhlambe mfundisi nobaba uMotha Baba. ihlezi nginesilonda nje enhlizweni yami umsebenzi kaNkuluNkulu makusho ubuke noma mhlawumbe ulalele ibuka ukuthi ibandla likaNkuluNkulu linikwe igama elikhulu kwathiwa liwusawuti womhlaba. Kusho ukuthi uma linikwa lelo gama kwase kuqhutshekwa kuthiwa umuzi nje mawakhiwe endaweni ephakeme awukwazi ukusitheka. Mawubuka ke indaba kaSawudi, indaba kaSawudi ikwazi ukuhlanganisa inyama engenasawudi iwuhlanganise namanzi uphuma into edlekayo kuwo wonke umuntu. Manje ke uma ke ibandla uJesu ethi nina ngingusawuti womhlaba, usuke esho lokho ukuthi thina umhlaba uma usondela kithi funeka ufike uthola ubumnandi, ube nezinto umhlaba ozibonayo nozitholayo mawusondela. Kodwa mfundisi uqala ubheka kulezi insuku esiphila kuzo, singagcina sibizwa ngopelepele womhlaba. Ngoba manje uthola ukuthi abantu abakwazi manje ukusondela kithi, and uNkulunkulu wenze indlela enhle kithina esingenayo imali yokwenza izinto ezinjengalezi. Kodwa wenza ukuthi nibe khona nina, uNkulunkulu abeke nini ukuthi nenze umsebenzi kanje ukuthi ivangelike likwazi manje ukuphuma lisabalala umhlaba wonke ngesikhashana esincane. Kodwa manje uthola ukuthi ke uma kufanele ngasenza lokho thina sizokhipha upelepele. Abantu kufanele bezwe uSawudi esikhundleni sikaSawudi, bezwe upelepele. Manje yiyo lento ebingihlupha ukuthi kodwa singenza kanjani ukuthi ibandla livuke ebuthongweni ukuze lazi ukuthi isikhathi sini lesi. Ukhona ukudla mfundisi okutheliswa usaqala ukufaka ebhodweni njengenyama, kodwa kukhona oqala ukubilisa kuqala bese uthela kuSawudi kodwa sekubilile. Manje ke ngicabanga ukuthi yonke leyo nto uyawubheka ukuthi sekusikhathi sini lento ngiyiphekile bese ukwazi ke ukufaka uSawudi. So ke ibandla bengibuka ukuthi ake libheke manje ukuthi isikhathi sini and lona liyini uSawudi ngendlela engeke ngincome ngayo ukwazi ukuthelwa noma amanzi ebila cishe uzopheka uphuthu ubilisa amanzi. Abanye baqala ngali uSawudi ukuthela bese bethela impuphu, abanye baqala ngempuphu bese bethela uSawudi. Kodwa uSawudi uthelwe emanzini abilayo, kusho ukuthi uthelwa lapho impi yokushisa ingakhona. Kodwa ngoba uSawudi udalelwe lokho ukuthi ungene noma kushisa. So ke ibandla kufanele lazi ukuthi iBhayibheli lisitshenile ukuthi ngalezi insuku kuyoba khona izimpi. Kusho ukuthi uma kukhona izimpi ibandla lingeni lona liyimpi, kodwa lingena liwuSawudi, lingene lizoyolisa, lingene lizokwenza ukudla kube mnandi. So ke kodwa mawubheka kulezi insuku ugcina sekuyiyo uSawudi osukwazi ukukhiqiza amazwi abatshazwa ngumhlaba. Kanti njoba kuthiwe siwuSawudi mfundisi uMotha, kuthiwe ke ngisho emlonyeni yethu angeke lisatholakala izwi elibolileyo. Kusho ukuthi ke njengoSawudi abantu laba bafuna uNkulunkulu bexakekile ezweni abawuthole lo Sawudi oyibandla.
kodwa bangathi mabezokha ithelo ebandleni mfundisi kodwa bafica ameva nje engumbana nganoma ingumbano yayazi. Ngiyazi kahle. Manje ngiyambonga kuJesu ukuthi umuntu alithole leli thuba elinjengaleli, kodwa ke ngicele ke ngizwe baba uMotha ngala. Baba Motha, yes baba. Amen. Sibonga kakhulu Mr. Dlamini ukuthi sithole leli thuba. Amen. Noma ke ngithi ngihijackiwe. Amen. Ngoba phela ubaba uvela lekudeni vele and then wayesethi hayi ngoba besekhulumile nawe akake sizama ukuza ngapha sizokubona. Yes. Njengoba ke eseyiqalile indlela ngiyabonga kakhulu nje ukuthi sibe nawe nathi besikubonele ekudeni. Sinesqiniseko sokuthi ngelinye ilanga siyolithola ithuba. Vele nanto ke livelile ebelingazange lihlelwe umuntu kodwa lihlelwe ngaphezulu ngoba izinto eziningi kushuthi azihlelwa yithina abantu kodwa lihlelwa uNkulunkulu. So indaba axoxa ngayo ke ubaba uDlakude indaba ejule kakhulu. Ngoba ekhuluma ngoSawoti nje uyawuza ukuthi uSawoti ngijwayele ukuthi uma ngishumayela ngithi uSawoti into engathi ibukeka iphansi kakhulu kunezinto ezikhona emhlabeni. Noma ngathi is the cheapest thing ever in the world iSawoti. Now uyazi ukuthi mhlawumbe mawungangena e-store ungathola iphakethane elikhulu ulithole ngeprice echeap kakhulu iSawoti ngoba licheap. Kusho ukuthi into engathi ayisinto enkulu engazithengeke ngeprice enkulu kodwa iprice encane ngesizathu sokuthi into edingeka kuzo zonke izindawo. Yes. Njengoba ebala nje indaba yamabhodwe uSawoti kuzo zonke indawo ekitchen ila usebenza khona. True. And ngoba usebenza lapha ekitchen uyathandeka umnandi kodwa ucheap. Hey madoda. So manje ke sibizelwe lokho ukuthi uthi uJesu nina ninguSawoti womhlaba. So ngoba siwuSawoti womhlaba ke funeke umhlaba uzuthola itest uyithola kithi. Awukwazi ukuthi uthi nawufika kuSawoti ufuna ukuthela isishibeni or eparishini bese uthole sekubaba njengoba esho nje ubaba uDlakude ukuthi uthola ukuthi uthela uSawoti kodwa sewusebenza umsebenzi kaPelepele uSawoti. Okungenani uthi usebenzisa uSawoti sewusebenza umsebenzi woshukela. Uyabona ukuthi manje iopposite yobuSawoti lo. Uyabona awenzi lokho uSawoti umsebenzi wawo ukuthi mawuyolise makube mnandi makube tasteful yonke into oyenzayo. Ngoba uSawoti uletha ukuthi kube tasteful. Inyama ungayipheka uyiqede or ukudla konke ukupheka uqede kodwa mawungakafaka uSawoti kusho ukuthi inyama le ayizukutesta bayibeka kahle izobaduma. Akuzukudle ukuzwakala ukunambitheka kwawo. Ngamanye amazwi ke ibandla linguSawoti emhlabeni. Foneke umhlaba mawunenkinga funeka uze uzothola isolution eSawotini ngoba iSawoti ufuneka ufake ubumnandi ukuthi noma ngabe bese kuphelile ubumnandi ezweni kodwa once wathola uSawoti funeka ubumnandi buzwe itastefully yokudla ukuthi lokhu kudla kutesta kahle kuyezwakala manje ukuthi inhloboni yokudla ngenxa ukuthi sekunoSawoti. Kodwa manje kubonakala ibandla ingazathi libuyele emva kakhulu. Ibandla ngazathi yilo eliletha ukuthi lenze opposite ye test kaSawoti liba yi-opposite alisenzi lokho kufanele kwenze. So ke kahle umsebenzi weSawoti ukuthi abantu mabayibone lento ukuthi imnandi iyadleka ngokuthi kunoSawoti. Makungekho uSawoti angeke kudleke kamnandi lokho kudla okudliwayo. So ngiyabonga nje kakhulu leso sendlalelo simnandi kakhulu esikhulunywe ubaba uDlakude ngoba ke ayipheleli lapho ke uthi mayesuka lapho kuethi nina ninguSawoti womhlaba. Kunamagama ke awakhulumayo lapho ngoba sisesekusawoti nje. Uthi ninguSawoti womhlaba bese athi ke uSawoti mawudumele uvuselelwa ngani. Uyabona manje ukuthi iyajula ke indaba akufuneki sithi singuSawoti kodwa sibe siwuSawoti onjani odumele. Akazi ukuthi bayangizwa abalaleli noma emakhaya. Asingabi uSawoti onjani odumele ngoba kushuthi masinguSawoti odumele asisawenzi intando kaSawoti.
Uyabona uJesu mayekhuluma ethi nina ningusawuti womhlaba. Yes. Besathi ke kodwa usawuti mawudumele besathi uvuselelwa ngani na? Uyabona mayethi uvuselelwa ngani? Awuyitholi answer. Yokuvuselela kaSawuti. Ngamanye amazwi uma ungisawuti ufune kulwela ukuhlala ubusawuti. Ungabe usawuti odumele ngoba kuzoba nzima ukuvuselela usawuti sewudumele. Ngamanye amazwi sewuthethwe sewuphelelwe yini yivalue yobusawuti noma sewuphelelwe yini yitest kaSawuti. Awusesiya ukutest kaSawuti sewudumele. Therefore manje umhlaba masibheka ke manje emhlabeni ingazathi thina singusawuti emhlabeni kodwa singusawuti onjani odumele. Sabazalwane nje namhlanje sebengisawuti odumele ngoba why abasayivezi lento ye test kaSawuti emhlabeni. So ke yilokho kumele sikulungise singabazalwane sisesenalo ithuba lokuthi ibandla lingakahambi asilungise ukuthi mangabe bese usawuti odumele sibuyele kumnini kaSawuti lo senze saba usawuti ukuthi baba ake usibuyisele ngazathi usawuti odumele manje ngathi asawenza umsebenzi kaSawuti. Ngakho sisize moya ingcwele ngoba silethela umoya ingcwele emhlabeni. Umoya ingcwele mase usawuti odumele kusho ukuthi uzosuka kithi. Thina sizogcina sisele namavesi. Sisele nokuthi siyalazi iBhayibheli. Sikhulume ngeBhayibheli kodwa siwusawuti onjani odumele. So kuyingozi ke kuba usawuti odumele. Sifuneka thina sinxusa umoya ingcwele sibuyisele sibe ngusawuti. Lo ufunwa uwe hayithi. Ngoba sizenzanga saba usawuti kodwa senziwa uye ukuthi sibe usawuti. Bese ayaqhubeka ke athi ninjalo nje niukhanya. Madoda. Hey, kwezwe. Hey. Siukhanya kwani? Kwezwe. So ke kufuneka sibe yilento uJesu ayisho athi sibe yiyo. Amen. So ke ngibengena nje lapho ukuthi ke ubabudla kodwa sazoqhubeka. Kodwa ke sibe usawuti. Sibe usawuti lo ofuna uNkulunkulu singabe usawuti odumele ngoba mawuthi uyabheka namhlanje abazalwane bakhona emhlabeni ibandla likhona emhlabeni kodwa inkinga liwusawuti odumele. Uzwa ngeinkulumo ukuthi usawuti odumele lo. Amen. Babudla ukuthi angiphose kuwe baba wami. Mfundisi nabalaleli yabuka nje ukuthi njoba sikhuluma kanje. Kuyavela nje ukuthi uNkulunkulu wenza izilwane ezinhlobo. Yeah. Kukhona ezihlala lapho olwandle, inhlanzi nezinyoka and nesitha sakho uqobo. Yes. Sehlela olwandle. Kwaze kwathiwa maye kuwe mhlaba ingeniswe olwandle. uNkulunkulu ke ngoba uNkulunkulu womusa wayesehambe yoshintsha lamanzi ewafaka uSawuti ukuze lezilwane ezifakwe lapha zingaboli ngoba uma engafakanga uSawuti kodwa iphile emanzini amanzi azoyibolisa kodwa uNkulunkulu wayesethatha uSawuti ngoba uSawuti uyakubamba ukubola wawufaka emanzini waseyigcina khona lezi inhlanzi so ke umsebenzi kaSawuti mkhulu angithi yabona ukuthi lapha khona lonke uhlobo bathi abanye abantu namadimoni ahlala khona bake basho bathi bethandazela umuntu lapha kodwa bathi uthi usolwandle bebe bese Gauteng bona kodwa bathi lo muntu abambambela uthi usolwandle yena kodwa bayazi nabuthi bambambe nje banayi la eGauteng kodwa abakhomba olwandle athi la besebenzela khona umsebenzi wobumnyama bathi inkosi yabo ke ihlala lapho olwandle so ke uNkulunkulu ke usifundisa ukuthi njengoba ke thina siwuSawuti naseyitheni zethu siyangena ngobusawuti siyokwenza ukuthi ubutha buphele ngoba ubutha phakathi kwempethu nempukane eletha ukubola enyameni kodwa ngenxa kaSawuti iyehluleka impukane ukukhiqiza ubomi ukuze lenyama ibole so ke impukane iyisitha senyama
kodwa ngenxa kaSawoti itholakala ingasakwazi ukuba yisitha. Nathi ke njengabantwana bakaNkuluNkulu njoba siwusawoti ngisho ezitheni zethu lize lithi iBhayibheli asiyithanda izitha zethu njengoba siyithanda thina. Uyabona mawukwazi ukuthi wena umzimba wakho ugqokisa ngamalini, kusho ukuthi isitha sakho kufanele ke usithandeke kanjalo. Kodwa ke usathaneke ufuna ukwenza lo Sawoti udumale. Umbuzo kaJesu ke uthi ke konje ke uSawoti ke edumele ube sevuswa ngani? Uthi ke kawusasizi lutho uphela ukuthi uphonswe ngaphandle unyathelwe ngabantu maqeda uphonswe emlilweni. So ke kusho ukuthi uma ibandla selidumele alisasizi lutho ngoba izinto elikhipha mase lidumele likhipha izinto eziwupoison bese lidinga ukuthi ke manje uNkulunkulu alinikele ebantwini uzwa abantu belithuka kanti balinyathela ngeinyawo. Uyabona nje ibandla kulezi insuku linyathelwa ngeinyawo ngoba zonke izinto elikhulumayo ayisabasiza abantu. Yini ke eyenza ukuthi uSawoti ukwazi ukungena nomaphi? Ikuthi uSawoti awuqhamukanga usumhlophe usuSawoti, kodwa undlule igayweni einhlobonhlobo ucolisa. Uyabona wehlukene igaba khona uSawoti omahadla ziye zithi ke inyanga zelapha ngawo lo mahadla bese ke kuba khona lo fine. Kodwa uma ungayobuza kulo fine ukuthi njoba ufine kanje uqhamukaphi, uzokutshela ukuthi ngendlule esigayweni ngabekezela ngikhandwa ukuze ngizofunda ukubekezelela inkinga engizohlangana nazo ekuhlanganiseni impuphu namanzi ngenze lezi zinto zithandane. Kusho ukuthi mawungumntwana kaNkuluNkulu la ufica khona kunezimpi ufika wena ngoba uSawoti ukwazi ukuhlanganisa. Manje into eyehlula amaKristu ukuthi ahamba yoshumayela kodwa engaphekwanga wona ngoba kufanele aphekwe. Kukhona lezi zinto kuthiwa maketela. Yabona iketela liyiplastic. Kodwa ngokuthi ukuze likhandwe ngensimbi eshisayo lilungiselelwa izimo elizohlangabezana nazo. Yingakho likwazi ukugcina insimbi ezobilisa amanzi kulo maqede lona lingashi. Noma amanzi esebila seliyakwazi ukuhlala nawo ngoba litrainiwe. Manje ke kulezi insuku esiphila kuzo sandelwa nazinceku eingatrainiwe ezithi umazizwe izinto bese ziyithatha nazo ngezimpo ongakazuyibona ziphenduke manje zingabe yisaba uSawoti, ziphenduke zibe upelepele uzithola usukhipha igama ongeke usakwazi ukuluhosha noma usuwedwa umoya engcwele sekusola makuukuthi naye usenaye. Ngoba umoya engcwele empilweni zethu njengamaKristu umi phela njengokuthi uyena osenza sibe uSawoti womhlaba. Kusho ukuthi uma umoya engcwele engasekho kusho ukuthi ubuSawoti abusekho sebudumele. So isililo sami mfundisi ileso ukuthi angazi ukuthi singenza kanjani ukuthi masithola izinkundla uNkulunkulu esivulela ezinjengalezi silethe uSawoti, silethe uNkulunkulu ebantwini. Uma kuukuthi kunomuntu engingezwene naye ngenza izwi ngiye kuye njengoba kusho izwi. Kodwa uma ngiza la ngiza lapha mhlawumbe ngizomjikijela ngithi mfundisi uDlamini kukhona lokhu ukucosha igabade. Yalibona khona lamagabade engapha ngakithi maslima umkhulu ayisijikijela ngawo
uma ecosha kunaleli gabade lingaqinile lesikhathi elijikijela liyahlakazeka lithinte nabe engaqondile bona. So ke mawufika kulezi indawo ezinjengalezi kanti uzokhuluma izinto ezingafanele ngabanye abazalwane noma ngabe uyedwa, kodwa lamazwi wakho wakhiphayo asenjengegabade, aselimaza nabantu abangangene. Kusho ukuthi manje lo pelepele wakho usufake emlilweni, kanti umlilo uyavutha kugcwele abantu endlini. Wawusucima umlilo sekusala intuthu isihlangana nalo pelepele isichopha abantu abaningi endlini, sekudaleka izinto eziningi. So ke bekusemkhulekweni wami ukuthi ibandla ake libuyele efoundation yalo, lizazi ukuthi liwusawoti, lizazi ukuthi futhi likukhanya kwezwe. Yabona khona izilwane engiyithandayo uma sihamba la ebusuku zibaleka impela ngapha okumnyama khona, zifuna ukushayiswa yimoto. Umehluko wazi into eziyiqondile, zifuna ukufela la kukhanya khona. Kodwa manje kuzosilimaza thina ukuthi sifike sibe ukukhanya. Uma abantu bebaleka ke bethi beza kulokhu ukukhanya, bafice kumixwe nopelepele, bagcine bengasakwazi manje ukufitha kulokhu ukukhanya. So nje ibandla ngizothi nje singabantwana bakaNkuluNkulu ake sifune umuntu nomuntu akaka esibukweni sikamoya ayoyibheka ukuthi useyikho yini ukukhanya, useyibo yini ubusawoti bakhe asebudumele yini. Mfundisi nabalaleli, bengithi nje namhlanje mfundisi Motha ake sikhulume nje, uyabona, ngezisebenzi kaNkuluNkulu ukuthi izisebenzi kaNkuluNkulu kezifunde lapha koPetro. oPetro baficwa bajuluke bamanzi bayadoba. Uma efika uJesu bayamtshela ukuthi lokhu befike la ubusuku bonke, bathi kodwa ababambanga lutho. uJesu uthi kubo, ngilandeleni. Into engifuna ningilandelele yona ikuthi nina nidoba ningenziwanga. Manje ngilandeleni ngiyonenza abadobi babantu. Kusho ukuthi uyenziwa, ngoba mungenziwe uzolimala endleleni. Kwesinye isikhathi uke wacabanga ukuthi uPetro usesenziwe naye ukudoba, kanti usenokuthukuthela. Ubona basondela kuJesu and uyasibona isizathu abasondela ngaso, kanti yena akaphendukanga, usagodla inkemba. Uma ebona lenceke isondela kuJesu ukhipha inkemba, ugeca inceku. Mayegeca indlebe iwela phansi, kwase kuthi uJesu owenziwe, ondlulile ebuhlungwini, ondlulile kuzo zonke indawo, waze wayondlula esiphambanweni, wayokhipha ukuthethelela khona lapho, wathatha indlebe yalenceku wayiphindisela, kodwa watshena lona ahamba naye ukuthi ngicela ubuyele emva kwami ngoba sengibona uSathane usekuwena. So bengithi mina sizinceku zikaNkuluNkulu ake sivume ukwenziwa, ake sivume ukuba usawoti, ake singajampi ebhodweni elipheka usawoti, ake singajampi la kukhandwa khona amaglobe okukhanyisa ukuze sizokwazi ukumelana nogesi bese siba ukukhanya kwezwe. Baba uMotha. Amen. Amen. Yezwakala mfundisi kakhulu. Egameni lenkosi uJesu ngithola kakhulu le ndaba mawuthinta indaba kaJesu ethola aboPetro bekade bedweba noma bebamba amafishi. Vele laphana ke uma uJesu ebafica ukhuluma amagama ukuthi maye bathola ukuthi akukho abakutholile, kodwa kunamagama wakhulumayo uthi phoselani ekujuleni. Ene uPetro ma esho uyamtshela ukuthi inkosi thina sishikile ubusuku bonke, meaning that ibandla namhlanje liyathanda ukutshela uJesu
ukuthi senze lokhu nalokhu nalokhu nalokhu, kube ngazathi uJesu akayazi into abayenzile. Kodwa ke into engiyithandayo ile ukuthi uPetro mayethi sishikele ubusuku bonke kodwa egcineni uthi kodwa ngezwi lakho sizophosa. Kusho ukuthi manje ngamanye amazwi awusahambi ngokuhlakanipha kwakho la. Awusahambi ngokuthi wena unani, ufunde kangakanani, uphetheni. Kodwa sewuhamba ngezwi ngoba uthini la uthi ena ngezwi lakho. So ke sekumele kusebenze izwi lika Jesu yena yedwa. Kusho ukuthi kuwo wonke umzalwane ophila emhlabeni manje sekumele athathe izwi njengoba lisho incwadi lapha encwadini yamaHebheru chapter number 4 uverse number 2 ukuthi funeke ungumzalwane ukwazi ukuthatha izwi likaNkuluNkulu bese ulihlanganisa nokukholwa. Uyabona mawuthatha izwi lika Jesu ulihlanganisa nokukholwa kusho ukuthi lento uNkulunkulu ayifunayo uzoyenza njengomntwana kaNkulunkulu ngoba wena uyakholwa and sewusebenzisa ukukholwa kwakho nezwi leli lika Jesu. So manje uPetro ke lapha uthi manje into ezokwenza ukuthi ngiphose anginayo esinye isizathu engingaphosa ngaso ngoba iexperience yami ingifeyilile. Ngamamazwi umhlaba abakholwayo emhlabeni mabangahambi ngokuhlakanipha kwabo, masingahambi ngoexperience yethu, masingahambi ngokuthi sashumayela eminyakeni eminingi eyandlula. Ake sikhohle ilokho ngoba uNkulunkulu akabali ukuthi uqalephi, kodwa uNkulunkulu ubali ukuthi ugcine kanjani naye. Ngamanye amazwi ohambeni lonke lakho lokukholwa uhambe ngayo indlela yokukholwa nokwazi kwaba sekugcineni. So manje uthi uPetru ke lana ke uthi ngezwi lakho. Into emenza phosa uPetru akusukuthi experience yakhe sekayibekele emuva manje ngoba use understand calling ukuthi yini kahle kahle le calling engibizwele kuyo. Ngoba uJesu mayebabize bafica bedweba eyobabiza from the beginning mayiqala ubabiza ku calling uthi ngilandeleni kwadinga ukuthi bashiye amanethi. Kuyahlupha ukuthi uhambe uyoshumayela ivangeli kaKristu kanti amanethi wakhe awashiyanga. Kuphazamisa indlela yokukholwa, kuphazamisa uhambo lwendlela yokukholwa yokuthi uveze ubusawuti. Abuveli ubusawuti mawuhamba namanethi akho uyokholwa. Kwamina uyoshumayela ivangeli. Fanele kuqale kusala amanethi. That's why uJesu athi athi ngilandeleni. Mayethi ngilandeleni basebenzani? Bashiya amanethi. Amanethi ayashiywa mawufuna ukuhamba noJesu. Amanethi wakho ukuhlakanipha iexperience iknowledge yakho fanele isale kuphakamele kaJesu ngoba wena ushiye ina amanethi ubizwe ubanda uJesu. uJesu maye kubiza ukubizela ivangeli lakhe hayi leli lakho ngoba mawuzohamba namanethi wakho kusho ukuthi uzosebenzela wena ungasebenzeli uJesu. Ngamanye amazwi uzosebenza half for Jesus uphinde usebenze half for yourself because at the same time ubizwe uJesu kodwa uphethe amanethi wakho. Kusho ukuthi la indleleni uzohamba usebenzela uJesu uphinde usebenzele nawe, meaning that uzokwazi ucompromise ngevangeli kaJesu endleleni. So meaning that fanele ushiye amanethi bese uyamlandela. So ke uPetru mayethi laphana ethi uNkulunkulu ethi uJesu ngiphosane ekujuleni. Into emenza aphose ekujuleni ukuthi uke wa understand ukuthi ngubani lo akhuluma naye manje. Ngoba mawunga understandanga ukuthi ngubani lo okhuluma naye, ngubani lo bhekene naye, ubani kusho ukuthi ngamanye amazwi wandlula ekutheni uJesu ungumuntu njengoba efike physically emzimbeni wenyama. So sewundlulile uPetru manje sewukwelika lo engikhuluma naye is actually God the creator, lo dale yonke into, meaning that ayikho into ezomehlula. Njengoba ethi angiphose amanethi ami ekujuleni angenze lento ayiphosile regardless ukuthi ngishikashikeke ubusuku bonke. Akusasebenza experience manje, akusali experience. Ake ngithi kubashumayeli balesikhathi se-end time akusali experience yethu ngaphandle ke kungena umoya ingcwele kusebenza uNkulunkulu ukuze sizokwazi ukuthi ke angisho ngiyakhothela ukuthi lapha kuHebheru chapter number 4 uverse 1 lithi uwathatha ukukholwa, uyakholwa ukuhlanganisa nezwi. Mase ukuhlanganisile ke lezi zinto zo2 sezizokwazi ukusebenza, uzokwazi ukuphosa ekujuleni. Because why? Because usuthatha ukukholwa kukuwe
wathi uNkulunkulu lo ongithumayo sengiphosa okujulweni, sengiphosa ngani ngezwi likaNkulunkulu, sengithatha ukukholwa ngikuhlanganisa nezwi, sengiyaphosa kinethi. Angisaphosi ngeknowledge yami, angisaphosi ngemfundo yami, angisaphosi ngokuthi mina ngibuyaphi neva ngihambe kangakanani indlela la, sengiphosa ngezwi lakhe. So mase uphosa ngezwi lakhe, so ke yonke into iyenzeka kuNkulunkulu ngoba sewusebenzisa yini izwi lakhe plus nokukholwa okukuwe. So manje lithi iBhayibheli ke wayeseyaphosa uPetru wathi ngezwi lakho, wayeseyaphosa. Waphosa kuphi? Ekujuleni. Kulapho baqala ukubamba khona emva kokuthi basebenzisa ukukholwa ukuthi siyaphosa ngezwi. Awuphosi nje. Abantu abaningi namhlanje bayashumayela baphosa ngaphandle kwezwi. Akube nokukholwa bese kuba nezwi. Bese uyaphosa ekujuleni. Ukhathi uzobamba. Ngoba sikwazi ukubabamba abantu kanti siyaphosa ngokuhlakanipha kwethu. Ukuhlakanipha kwethu akusizi kule ndlela. Kule ndlela kusebenza izwi bese kusebenza ukukholwa. Funeka kube nokukholwa bese usebenzisa izwi, therefore uzophosa ekujuleni bese uzobamba. Amen. Amen. Waphinda kuda ngifisa nokuchecka enye into la ukuthi khonto ithintile engiyithandile as a body of Christ. Let's say kokunye uyawuthola ukuthi kinga ezikhona as in a body of Christ. Nguzwe we indezela futhi ishayele sometimes izinto esinokulungisa, indlela esinokulungisa ngayo izinto ezabazalwane. Ngifuna ukubuza mhlambe kuyingxenye ukuthi mhlambe nabanye abasindiswe ngayizolo basebashe into enekanjalo kuba neyinkinga ekanjalo mhlambe ine local church okanye kubalimaza kanjani labo uthola ukuthi mhlambe basanda nakufika embusweni kaNkulunkulu. Mhlambe kubalimaza kakhulu. And futhi into elimaza amakholwa kakhulu besafika ekukholweni uma leyo nto iyenziwa umuntu abacabanga ukuthi uyileader yabo, and leyo nto ibalimaza kangangokuthi bagcina bevaleleke ekuthenini uma bevelelwa into enjena bangaya kubana basize, ngoba manje uma lo muntu omephambi kwabo enza izinto ezibalimazayo. Ake ngithi mhlambe ikhona lento iyenzeke kanje emabandleni, uthola ukuthi umfundisi impela uzwile indaba thizeni yengane yomunye umama, kodwa yena wase angithi akathunyiwe yena uNkulunkulu. Njobe engathunyiwe uNkulunkulu sekuyiyona ntshumayelo yakhe osekufanele ukuthi aye phambili, and uyazazi ukuthi noma ngenza ubuciko nobugago obungakanani kodwa intshumayelo yakhe incike enganeni kaMama uSibanibani okungiyena ezwile ngaye. Kodwa ngoba uhlakaniphile, usathana umupha ukuhlakanipha, lento uzoyiletha ngokuhlakanipha, kodwa lo okhulunywa ngaye uzozwa ukuthi lento ekhulunywa lapha ya yinto lene bengiyenzile. So ke ake ngithi ke mfundisi uDlamini, mina bengithi uma befundisi bengavuma ukwazi ukuthi abakazi bayithume, bathunywe nguNkulunkulu. Uma bethunywe uNkulunkulu abangayikhuluma into angayishongo. Awukwazi ukuyogibela epulpit uyokhuluma into uNkulunkulu angakaza kuthume yona. Mhlawumbe ake ngithi ngizogibela la kodwa ngizofighter umfundisi uDlamini, yabona. Sengiphambene neconstitution, uma bengithunywe uNkulunkulu bengizokwenza into eshiwo iconstitution yezwi. iConstitution yezwi mfundisi uDlamini inginika ukuthi uma nginensolo nomunye angiye kuye sisobabili siyilungise ingafiki la ebandleni, ngoba kukhona abantu abasanda kuphenduka abazozwa. Uyabona ngapha ngakithi mina ngiqhamuka ngapha ngase indaweni zakongena ejeni, besike seqhathi inkunzi lapho.
uthole utshani bumaqeqequ angithi limala bona makulwa inkunzi kanjalo ke uma kunqikilana inqama ebandleni kulimala abazalwane angiphathi laba abazalwa izolo laba abazalwa izolo angazi balikhohlwa yina befundisi lelizwe lithi lona nje okhubekisa mncane laba abancinyane lithi kungcono kuye ukuthi agaxwe itshe lokusila abese yophoswa ekujuleni kolwandle usiyabona ukuthi uma befundisi bebethunywe uNkulunkulu bebezolazi izwi likaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uJesu uthe bangaphumi bengakawembathiswa amandla kaMoya oNgcwele uthe abahlala emzini baze bembathe amandla so ke ngifuna ukuthi ke kulombuzo wakho lokhu nje ukulimala vela abazalwane balimele njengendlela abalimele ngayo ake ngithi kukhona abazalwane bakaBabudlakude khona abazalwane bakaMamoda ngikhuluma ngolimi lwanamhlanje kuthiwa ngabakaBabudlakude ngabakaMamoda so ke leyo nto iyenzeka nasebandleni elilodwa uthola ukuthi khona ibandla likaMama umfundisi bese kuba khona elikamfundisi usho ukuthi leli likaMama umfundisi licheme nomama mfundisi ngoba umama mfundisi into yakhe abanye abasuke beyijwayele usuke negroup alwa nayo nabanye omama bese kuthi umfundisi naye unegroup yakhe so lelo bandla elinjalo lisuke selikhubazekile ngoba kudumela usawoti kwase kucima isibani sokukhanya so ke labo bantu abasuke besanda kufika bafika la ebandleni ngizothi bafika sebenjengani bafika sebenjengabantu abakhubazekile uyabona umuntu ekhubazekile ube sehlala kuleyo ndawo useyazi ukuthi uhlala kwi-wheelchair ayikhenye so ke noma ngafisa ukusukuma noma ngafisa ukubaleka kuzingozi akakwazi ngoba ukhubazekile so ke noma ke lo muntu oselimele engafisa ukushintsha ahambe kodwa usekhubazekile ngeke asakwazi ukwenza lutho so ke indlela yokuthi asizwe kuukuthi kusizakale mhlambe inceke esuka ihamba phambi kwabo mfundisi ukuze aphile nalo ukuchecka futhi lapha babnotha do you think are we doing enough for abazalwane mhlambe othola ukuthi suke belimele noma sivele sithi nje hayi kulungile ngicabanga ukuthi this is a leadership conversation because kuyawuba ukuthola ukuthi khona izimvu ezilimele so kulezi esuke ilimele are we doing enough now ukuzilanda noma siyasithi nje hayi bayibona hey yeah inzimanya lapho baba Dlamini ngathini indlela njengoba Babudlakude ayibeka nje dependa kakhulu obizweni ukuthi ngempela abaholi laba abakhona abasuke behola laba bantu babiziwe ngokwempela nangokweqiniso ngoba uJesu uthini uthi kuPetro uyangithanda na uthi uPetro yebo uthi yelusa umhlambi wami uyambuza ngokwesibili Petro uyangithanda na uyaphinda uthi yebo Nkosi ngiyakuthanda uthi nakekela amawundlu wami uyembuzo kwesithathu ke manje umbuzo wodwa uyabona umbuzo wodwa so ke lo mbuzo lo awubuza lapha umbuzo esingawuthatha sibhekise kithi thina njengabaholi ukuthi kahle lento ebuzwe uPetro wena njengomholi uNkulunkulu uke wadibana naye ukuthi akubuze lo mbuzo ene wawuphendula kanjani ngabe lento ayibuza uPetro uyayenza na yokuthi nakekela yelusa uyabona so ke manje lo mhlambi ke kaNkulunkulu njengoba ufikile ulimele la umsebenzi waPetro kunakekela
akusuka umsebenzi woPetru ukulimaza. OPetru umsebenzi wawo ukwenza ukunakekela lo mhlambi, ukwalusa lo mhlambi, ukondla lo mhlambi, la unamanxeba ulibele khona ukupholisa. Akusuka ukuthi angisho thina singusawoti. So ke asiwusawoti ukuthi sifakwe esilondeni samawundla limele sithunuka amawundlu. Kodwa siwusawoti ukuthi funeke sipholisa amanxeba walamawundla limele. So ke meaning that esikhathini samanje ngekweqinisa liphelele ayenzeki kahle lenkonzo yokunakekela amawundlu kaNkulunkulu. Kodwa siyawayekela nje ukuthi adliwe noma ashaywe noma kanjani athunukwe ngoba labantu mabebuya ezweni besesebasha bangama new convert basadinga ukuzofundiswa basadinga ukuzothola uthando ebandleni. Uthola ukuthi ebandleni uthando lona self alukho. Kuphi kulaba asebebadala mhlawumbe singababiza ukuthiwa ngama elder webandla, amadikoni webandla, labo bazalwane asebebadala ebandleni. Abalitholi labantu abafikayo nje bangafika namhlanje kusasa bangafiki usukuza ngoba yini abayitholanga lothando abalidingayo. Labantu balimele ezweni baphinde bazolinyazwa ngaphakathi. So ke meaning that ayenziwa lento lomyalezo kaJesu ukuthi nakekela amawundlu, yelusa amawundlu. Umsebenzi weshebhadi ukwenza ukulusa. Uma uluselani? Ulusa ezilimele, ulusa ezingalimalanga. That's why uJesu uyakwazi ukushiya eziyi99 ayofuna eyodwa. So umsebenzi wethu ukufuna ukuthi le engasekho wayingekho siyilandelele la ikhona ukuthi kwenze njani, ngabe limele, ngabe iphukile, ngabe ifile whatever ongayicabanga, kodwa funeka uyilandelele uzuyithole uyibuyisele esibayeni. Umsebenzi wethu ukubuyisela izimvu kaNkulunkulu esibayeni, akusiyo umsebenzi wethu ukukhipha izimvu esibayeni. Ukuze zikwazi ukuhlala esibayeni izimvu bazalwane mazithola ukuthi kuwarm, kufuthumele, kunokudla ziyadla, uma zigula ziyalashwa, yabona, uma zomile ziyaphuziswa. Umsebenzi wani wabalusi lowo. So manje ke leyo nto ilahlekile ebandleni, yilento engasekho, ayikho at all these days, ayikho at all. Instead that's why izimvu zingangena namhlanje kusasa ngeyiphinde ibuye. Kodwa futhi akekho nondaba ukuthi zize zingekho nje ziyephi. Esikhathini samanje uma ubheka ake ngibekise nje emabandleni namhlanje kunakekelwa abantu ngokuthi banani. Loyana unemali uyakwazi ukunikela kunakekele lapho. Lezi ezinye ezinganalutho azinakiwe. Kodwa uJesu uthe yalusa umhlambi wami, nakekela izimvu zami. Akashonga ukuthi ezi-rich noma eziphuthe izimvu zakhe. Noma izimvu zakhe ziyafanana, ziyalingana zonke, ayikho engcono kunenye, ayikho enonile kunenye. Funeka zonke ezifanana izimvu zesibaya sakhe. Amen. Okay, ukuthi noma khona officer okuyi-eda kule eqeda ukushiwo ubakumotha. Mhlambe kulena nje eqeda ukushiwo babumotha. Uyabona leyo mfundisi uDlamini ijule kabi. Ijule ngendlela ukuthi ufika ubasa umlilo. Mina ngapha ngakithi sikhule kuthiwa khona amaXhiba. Amakhishi siwatholela emadolobheni. Lapho bekubaswa phansi. Manje ngendlela le ndaba esiqeda kuyilalela ibekwa ubabumotha. Iphambene ngendlela ukuthi kuthathwa iketela layobekwa emlilweni webhodwe lemlenze emithathu. Kwase kuthathwa ibhodwe lemlenze emithathu liyobekwa la okufanele ngabe yiketela khona. Utholakala ukuthi ke iketela lapha lizosha ngoba kuyona indawo yalo. Lapho beke khona ibhodwe ekuthiwa yilesintu alinayo indawo yokufaka ugesi, yabona. So ke lana esikhuluma khona kuthathwe umfundisi, anganomlalele kahle umfundisi uDlamini, wayobekwa ebandleni endaweni kaMelusi, anganoma uyayizwa leyo. So umfundisi ngumuntu onjengothisha, yabona, uyafika esikoleni azofundisa ahambe, kusala isecurity, ngesintu umalusi, umalusi iBhayibheli limshilo
nguyena ohlala lapha ukuhlala khona izimvu ngoba ziyalizwa izwi lakhe. Uthi kuJesu ke mina ngingumalusi omuhle. So ke lento iphambeneke ngenxa yemali. Kube sekususwa umelusi kwazongena umfundisi. Umfundisi akanazi inseka zokwelusa. Unezokufundisa. Manje yena ufundisa abantu noma belime. Kuthi abantu befanele ukubhandishwa. Yena uyafundisa. Yena uyabafundisa. So ke iphambene lento. Yikho ke ngithi akulula ukuyilungisa ngoba imoshwe imali. Kusuke kwakhona ubisi lapha ya. Angithi mina ngeke ngelusa inkomo ekhaya kithi. Bengithi mangibuya neinkomo kusenge mina engizelusayo. Bese futhi ngiyazi inkomo kufanele ngingayisengi namhlanje enenkinga. Bese ngiyazi inkomo eyephukile ukuthi angiyibeke endaweni ethile ngingayifaki neziningi. So ke kukhona la ebandleni mfundisi. Imve yephuka ngokuthi ingane yayo yabo ingene esilingweni sokukhulelwa angithi ebandleni. So umi isikhulelwe ebandleni bese kutholakala ukuthi ngoba ngumfundisi lo uyabona yena uba groupa bonke abalimele nabaphilayo ngoba umsebenzi wakhe ukubafaka izinto ezingena ngeindlebe yabona manje mebahlukanisa bazukuzwa laba noma belimele kanti umalusi uyazi ukuthi uma ngithatha lenkomo esalimele ngiyoyifaka neziphilayo zofeza igwazi esibayeni so angiyivalele yodwa kanje iziphole uyivalela kanjani uyayihambela umelusi ekhaya kuke kube khona mhlambe babamotho uzoyikhumbula lento kuke kube khona abantu mhlambe abagulayo noma asebebadala abangasakwazi ukuze enkonzweni kodwa abahanjiselwa isidlo emakhaya uyabona kusho ukuthi baselwe emakhaya kusho ukuthi ukudla kusiwa kubo kanje ukuthi umelusi uma inkomo ilale endaweni ekuthiwa yiqabazi indawo engenatshani uyahamba yosika amaputshutshu asike utshani abusondeze eduze kwawo lapha ikhona ngoba uzoyondla ngoba ngumalusi uyayazi ukuthi ilambile manje idinga amanzi uthisha ufuna ukuyifundisa ukuthi uma inkabi ingene ejokeni nje idonsa kanje ilokho kwaziwa uthisha so yikho ke ngithi ke kuphambene la mufunda iBhayibheli kuyalandelana nje kahle ukuthi ke umuntu othisha wathi omunye umfundisi mangithi ngiyambuza uthi kimi konje awungitshene uthisha uma efika esikoleni ezofundisa ube seyelala khona yini sephenduka security ngithi mina cha uthi manje yini abefundisi bafune ukuthi basuke manje bazohlala emission la kuhlala khona umelusi uthola ukuthi njobe ehlala emission usemkhulu uyena omkhulu kunezimvu izimvu seyinakekela yena sekuyizimvu ezilanda ukudla zihlupheke zithi inceku yenkosi inkosi yami ilambile ongabe yiyona phela inceku yenkosi lengimelusi esa izimvu emadlelweni mfundisi nabalaleli amen yes mhlawumbe kuma ukuthi khona officer ukuenda okuqeda ukushiwo ubaba mawuthi khona mhlawumbe ufuna ukueda and then bese ngiphosa owami umbuzo hayi khona noma kungekho ukutheni kodwa lento esho babudla kude iyo ke ebalekile angisho ngoba sikhuluma ngendaba kaMelusi nje ukuthi uye onakekela izimvu kodwa abelusi balesi sikhathi kungazathi izimvu efanele zinakekele bona instant ukuthi bona kube yibo abanakekela izimvu bese ke egcineni kwakhona ila kulula khona ukuthi izimvu bese ziyalimala kwenza lokuthi kulimaleke kalula izimvu and futhi noma seyilimele ngoba phela kusuke sekuyize inakekela wena
awukwazi ukuyibona inenkinga njengoba esho nje ukuthi abanye bethu sinabogogo funeke ukwazi ukubahambela okungenani funeke wazi ukuthi sinabogogo endaweni ethile labo gogo abanayo transport yokuza la enkonzweni funeke kube uwe njengomelusi uthi hey angithola abantu abazongilandela ogogo le babalethe enkonzweni bazokhonza uma ngabe bazokwazi ukuthi bagibele emotweni beze ngoba uwe ulusile la uJesu uzobuza babona abalusi ngezimvu zakhe ukuthi nazalusa kanjani ngoba the reason mayethu uJesu yelusa umhlambi wami ukuthi vele ufuna uweluse wena unakekele umhlambi so abahamba abafundisa kube ngabafundi kungabi izimvu efanele izocinga abafuyi abelusi ukuthi hey umlusi ungakuphi manje ngoba yizi izimvu phela uwe melusi ogade ukuthi izinto ezolimaza izimvu zami zikuphi funeka uqila uyilokhuzeke uzazi izindawo ezi dangerous for ezimvini so ke manje izimvu mase ziluse wena kusho ukuthi uwe olusiwe okusho ukuthi izimvu mayibhekana nenkinga akekho ozoyiprotecta phela ngoba uwe zeluse wena manje kusho ukuthi zona seyiphenduke zaba umelusi kuwe so lokho kuyaphambana nezwi likaNkulunkulu abelusi abaningi namhlanje noma kuthiwa welusile la unebandla la mayibandla likhona la yena uyahamba uyohlala le esantini izimvu zizodwa la bakuthiwe ebusuku ziyagula kwezekalani ubani ozinakekelayo bakuthiwa ziyafona funeka asukele esantini eze la ePretoria welusile mawelusile uzigada izimvu ziba la uba la izimvu zakho zikhona nawe uba khona lapho ngoba umsebenzi wakho ukuzelusa izimvu kodwa manje this time abelusi babaleka izimvu bayehlalele beze nje bazolanda ubisi lazo la bathatha ubisi bahambe so ke ngamanye amagama kumele umelusi angabi kude nezimvu awukwazi ukuba mude nezimvu izimvu bayivelelwa inkinga ubani uzobeyibhekile ngoba wena kuthiwe welusile ungumelusi that's why ke siveza le ndaba ke kakhulu ukuthi abelusi abaningi bathi bangabelusi kanti baqale bajaha ukuyolusa kanti abakavuthwa abakaphekwa funeka uqala uphekwe ube uvuthwe bahambe bayolusa bese ngama prematured base weak therefore akakwazi ukulusa izimvu ngokwendlela okufanele zeluswe ngayo amen mhlamba ke ngithi mfundisi sekhuluma igama enzima kabi phela baba uyabona mekhuluma indawo eyigwili santini uthola ukuthi ke mfundisi izimvu isetsakani isibala sikhona kodwa yena uhlala esantini kusho ukuthi lendlu okuthiwa imission house ayikho lapha esibayeni sezimvu ikude kusho ukuthi akuseyona ngoba phela indlu yephoyisa abakwethu ilapha esangweni ila isangweni ngoba ivimbe igade ukuthi yini engenayo ezolimaza izimvu and yipi imve fohla ebusuku ula ngilapha ke kuthenini ubaba Mothamethi umegulayo igula ibisimfonela akasuki baba Motha eze ufonela omunye ngoba yena mkhulu ngithi uyabona ufonela omunye athi ungakwazi ukuyongibhekela ubani hey bayahlupha abazalwane uyabona eshelele athi awuyongibhekela isizathu mkhulu yingakhe engekho lapha esibayeni sezimvu le santini ngoba usendaweni efanelena ngoba mkhulu nice amen so kuleyo ngxenye ke let's say ukuthi inkosi ethathe yayongibeka lapho ukuthi ngiyohlala endaweni ethile mhlamba ke ngithi nje ngokomsebenzi wenkosi yes inkosi ingithuma ukuthi ngenza umsebenzi endaweni ethile mhlamba umzekelo ngenza umsebenzi eMamelodi inkosi nje ingithuma mina ukuthi ngeMamelodi ngivele sengihlala khona mhlawumbe ngihlala eSandton so umuzwa ungivele eSandton so ngenza njani kuyingxenye esuyi kanjalo amen ezinye izinto angisho kunezinto izinto zenzeka for the reason emhlabeni esiphila kuwo kukhona ukuthi uhlala eMamelodi noma uhlala khona
kunomsebenzi onawo maybe or indle yakhe ile esantini. Yes. Then obvious izimvu lazikhona uNkulunkulu ukuthatha ukusondezela kuzo uma kwenzeka. Kodwa kuyenzeka ukuthi yindle yakhe le kodwa izimvu zele but ke uba nawo ama means mhlawumbe ukuthi ukwazi ukuthi ube nendlela yokuthi labo bantu la uluse khona ube nendlela yokuthi ukwazi ukucommunicate nabo noma ukuxhumana nabo ngendlela ekahle ezobenza ukuthi nabo babe happy ngoba into efanele siyicaphelela uma kuthiwa ungumelusi ngoba izimvu fanele ithokoze ngomelusi wazo. Funeke zazi ukuthi hayi umelusi wethu ukhona ngoba laba bantu laba banezinto eziningi endleleni because of the enemy. Kodwa manje indawo mase especially kulesikhathi samanje Nceko abafundisi yiba babalekayo. Iproblem ila ukuthi umuntu uthe mhlawumbe angabona unemali engaka or imali iyakhona ukuthi angasuka avela suka abaleke ahamba yohlala sewufuna ukuyozimesha ukuthi odla kude bahlala hapi konje uyabona sengifuna nami odla kude ukuthi laba bamagama bahlala kuphi sengifuna ukuyohlala lapho kuhlala khona laba bamagama akusesiyo ukuthi ngenza umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi ngiphushe umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi ngibe lapha kodwa mawuphushe umsebenzi kaNkulunkulu uthi hamba ohlala lapha kunabantwana bami abalapha abaningi akusilicala lokho ngoba wenza umsebenzi wenkosi kodwa mawuhamba ngokuthi suhambiswa inyama ngoba phela angisho thina singaba moya funeka sibheke ezinye izweni ukuthi ngize ngiyalapha nje ngiya ngoba kuyinyama or ngiya ngoba kuumoya funeka sihlukanise lesibheke lezo zinto ukuthi ngiphushwa umoya or ngiphushwa inyama then uma ngiphushwa inyama kusho ukuthi angisenze umsebenzi kaThixo sengenza umsebenzi wami yabona kodwa mangihamba ngokukamoya kusho ukuthi ngisenza intando ngisesentandweni into efanele siqaphelela ukuthi angingaphambani nentando kaNkulunkulu angabi kude nentando kaNkulunkulu always into engiyenzayo mangiyenzele for udumo likaNkulunkulu ukuthi okay la uNkulunkulu uyathokoza uma ngikwenza lokho or umoya kaNkulunkulu uyavuma ukuthi ngikwenze lokho ngoba lesikhathi sesikuso isikhathi esidangerous kakhulu Nceko bengithi ngizovuke ngifunde nje lapha kuMatthew chapter 24 kakhulu from verse number 9 uma angazi isikhathi sekuthi sinjani mhlawumbe ngizaze ngidle isikhathi kunezinto amen ngicela nje ukufunda Matthew chapter 24 noma bebaningi amavesi abesowathinta kodwa isikhathi sethu sisilibaza lithi ke uverse chapter 24 kunezinto engifuna ukuyiveza lapho lithi lapho ke baya kunikhaphela osizini banibulale niyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lami asizokukhuluma kakhulu ngoku ngifuna nje ukulandelayo lithi khona ke abaningi baya kukhubeka bakhaphelane bazondane kunezinto esizenza thina ngokwethu kanti sesi-invite imimoya yokuthi ngiqale ngizonde wena or ngiqale ngibe ku-competition nawe sengizenza lezi zinto angizenzi ngokomoya kaNkulunkulu kodwa sengenza ngani ngokuthi sine-competition ngifuna ukuthi kuvele mina kunokuthi kuvele nawe ufuna kuvele wena nalo ufuna kuvele wena so ke lithi iBhayibheli ke kulezo khathi kuyofika isikhathi lapho abantu bayokukhaphelana bese bayazondana kusho ukuthi lezi zinto uma sizenza ngalendlela ziba nemimoya yazo awuveli nje ufuna ukushiya ibandla uthi hayi sengifuna ukuyohlala endaweni engathi ithe ukuthi thuthu kanti sengihamba sengikwenza lokho ngokomoya angisakwenzi ngokwentando kaNkulunkulu lithi ke khona ke abaningi baya kukhaphelana baya kukhubeka bakhaphelane bazondane kuyakuvela abaprofeti bamanga abaningi badukise abaningi ngenxa yokwanda kokubi kuzophola uthando kwabaningi ngilandele ligama ke ngenxa yokwanda kobubi ezinye izinto sithi siyazenza kanti ngoba inemoya wakhona zi-invite the spirit ispirit sani sokuthi kube khona ukuphambana nezwi bese sesigcina khaphelana sesiyazondana sesiyapretendana uyabona manje emabandleni manje kuyapretendwana namhlanje akusasi ukukhonza uNkulunkulu ngeqiniso abantu bayapretendana ngisho mina upretendana lokwangeqiniso bakugcwala abantu babekhona enkonzweni kodwa nje bayapretendana akekho uthando omunye ngothando likaKristu ngoba thina sakhiwe ngokondlela kaKristu ukuthi kufuneka sithandane ngothando lobuKristu
Fanele ngikuthande Mr Dlamini, ngikuthande unconditionally. Ngingakuthanda ukuthi because ungenzele lokhu nalokhu, ngikuthanda ungangenzanga lutho. That's why ke lezi zimvo okhuluma ngazo lezi ezilimele nezigulayo zigcina zingaboni ukuthi zizobalekelapi. Ngoba uthando lunjani alisekho, selupholile la endlini kaThixo. La endlini kaThixo ila sekucompromise kungasathandwa nakona. Uyabona ukuthi la uthando alisekho luphelile. So manje lithi iBhayibheli lana ke ngenxa kwanda kobubi uyalizwa ukuthi uthando luqedwa ukuthi sekwande ini ububi ngakathi kugcwala emhlabeni. Uthando liyancipha ebantwini, liyaphela. Why luphela? Because abasafuna ukuhamba ngokwendlela le kaNkulunkulu ayimisile. Bafuna ukumise zabo, bafuna ukubeka ezabo izinto la endleleni. So lethi lelizwe ke ngenxa yokwanda kobubi kuyophola uthando kwabaningi. Kusho ukuthi ke lo luthando liqedwa ukuthi abantu bavumele zonke izinto ekungasizo ezasekukholweni zibe ngazathi ngezasekukholweni. Kanti lezi zinto zizocindezela abantu ukuthi baphelelwe uthando. Baqala abantu ba compromise. Uthola umuntu iBhayibheli lithi thanda umakhelwane njengoba uyithanda wena. Yes. Yabona uthanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho. Lento lena yinto yamakholwa, yabazalwane, yamashebhadi, yabafundisi bonke ukuthi bathandane. Ngoba silana nje uthothi awungazi kodwa mawuza imessage uthi le message le ibalekile. Ngiyacela lo muntu akeze ngizwile ukuthi kunobabudla ukuthi la akeze azokhuluma lo mlayezo la ukuthi ngoba uyalithanda ibandla likaKristu, ungumelusi la ibandleni. So mawumelusi omuhle uyakwazi ukucela inceke kaNkulunkulu ukuthi ungamcelela ukuthi azoshumayela lefunwa uwe. Umcelela ukuthi akazodeliver umlayezo kaNkulunkulu engiwuzwile ozokwenza ukuthi ibandla lithandane. Ngoba phela thina sakhiwe ngothando. Singabantwana baNkulunkulu fanele sithandane. So ke le verse ke lingizwisa ubuhlungu ke lelithi ke kuya elithi ngenxa yokwanda kobubi kuzophola uthando kwabaningi. Bese ke verse number 13 athi kodwa okhuthazela kuze kube sekupheleni nguyena yokusindiswa. Uyabona manje ukuthi la kulendlela zikhona zonke lezi zinto kodwa funeka abazokwenzani manje abazokhuthazela abazobekezela kuzo le inhlupheko. Amen. So uthothi la endleleni akuthandwana kodwa wena ukwazi ukubekezela ubathande ngenkani bengakufuna abantu ngoba vele lishilo izwi lathi ngenxa kwanda kobubi kuyophola uthando kwabaningi. Amen. Ake ngibuyele lapha ya oyiqale khona ngokuyibuza ukuthi ke nakho ke vele wakhile la. Yes. Ngicabanga ukuthi mina ngingumuntu olithanda kakhulu izwi onele ithi. Nginobaba lapha ya ongikhulise ngevangelwa kwamadlala. Oganwe ngumama noma ngingathanda ukumbiza ngegama ngoba ngumuntu omdala. Kodwa ngoba nakho ngingala bathi ngumama mfisa ku. Lo baba lowo ube isibonelo kuze kube manje uhlala emishini akekho endlini yakhe esedolobheni neselokishini wayishiya unezindlu zangempela wayishiya wayohlala la masuka nawe manje la siyomfica la kunendlu yokukhonzela khona emakhalavaneni ahlala kuwona ngoba welusile. So ke ngifuna ukuthi ke kahle kahle ayikho into ngathi cha ngificwe iubizo nginendlu kuphi leyo nto ayimthinta uNkulunkulu ngoba angazi ukuthi bengenayo uAbraham indlu uma ngabe ethi akaphume nje ezweni la kubo. Uyabona kwathiwa akaphume ngisho ezweni ngisho ihlotsheni ayezweni angalazi. Usiyabona ukuthi ayikho into ngama ngayo ngoba nakuyo leyo ndlu yakho mawusubiziwe kuzothwa phuma ku. Yabo so ke kuyaphunywa ezweni lakini uyamethembisa ukuthi ke uyabona nje ke ngiyokwenza isizwe esikhulu ngithi yabona kodwa uyaphuma nasesantini uhamba uyelapha izimvu zikhona ngithi uAbraham wayemelusi. So ke njobe bizwe umelusi akekho umelusi okahlala endlini izimvu zile izodla masina abantu phela. Umelusi ake ngithi ufika umuntu uzocela umfana amelusele
umfana akahlali la ekhaya kodwa eluse kwaMotha uyahamba phela ekumotha ngoba ngiyena omcelile uMotha akathi ke mfana wami kuzongilalela la nansi indlozo lala kuyona kusho ukuthi ekhaya kubuzwa ngokuvakasha kodwa ngoba uceli umelusi uhlala la phela ukuze makukhona into eyenzeke ebusuku kulezi inkomo amcelele zona akhone phela ukuzibona uNkulunkulu ngiyena owakhela abantu izinto mefuna ube nale yandlu la angayenza nakhona so ke ngifuna ukuthi cha uma nje uNkulunkulu ekubiza loba bengikhuluma ngaye uqale wanemishini enquthu besihlala naye emakalavaneni eshiya umuzi wakhe eDandi wawudayisa wawuhlala emishini ephumela okushini eDandi wawudayisa sawuqala phansi imkhukhu wasuka lapho bamakhela istays wakhe istays ngaphandle elokishini kwase kuvela indawo enkulu eplazini la ngaseDandi kwamphoqa ukuthi ashiye istays awuqala phansi kwakhe umkhukhu eplazini azohlala kuwona lesikhathi esafika enquthu ngizama ukuveza umuntu oyisibonela ufike welusa inkomo zasemancubeni esuka kade sebenza esibhedlela udokotela eIdindele ophelelwa yonke into imonto wawulusa inkomo zasemancubeni uzeluselani na uzelusela ukuthi uma ntambama ecelwa omama kobaba bamvumela ahambe nabo ngoba uyelusa uyahlakula kusho ukuthi athathe inkomo ayibeke lapha abuyazohlakulisa omama ukhula kusho ukuthi abantu balaba endawo bonke sebekhipha inkomo bezisa kumfundisi lapha entabeni laba abanye abefundisi bethi awubheka omadlala baphuphe kanjani sebelusa inkomo sebahlakula kanti yena wenziwe wawumelusi njengoba enza lento uzokhiqiza abantu bese kuthi intambama obaba bathi hawu umfundisi bathatha omama nabantwana nihambe inkonzo yabona ukuthi umelusi uba nesu so ke ngizama ukuveza ukuthi bakhona abantu abayishiyile izindlu abangafani nombuzo kaPhela ukuthi thina ke manje sishiye konke yini esizoyithola so ke ngisho ukuthi ke uma uAbrahama kwathiwa kashiye ngishizwe la kubo nawe impela leyo sanithini yakho iyosala ayi bafundisi angazi babuthe mhlambe before singayivala if ubunakho obungaku-eda mhlambe nokusenhlizweni yakho nje might be based on lokhu babakushoyo okanye nje anything from your heart. Amen. Noma kungekho nje ukutheni nceko kodwa nje into efanele sicaphele kakhulu ukuthi funeka siqaphele ukuthi singalahlekelani nomoya ingcwele ngoba into ebhlungu kakhulu la manje ukuthi sekushunyayelela ivangeli kodwa lishunyayelwa umoya ingcwele engasasekho okuyena esiyenikezwe yena okuthiwa uye ozosifundisa indlela kaNkulunkulu noma ukuhamba noNkulunkulu. So uma sishumayela ivangeli in the absence of the Holy Spirit kulula ukuthi endleleni sihambe siphambanisa izinto, sihambe silimaza abantu, sihambe sikhulume kabi ngabantu kanti abantu baze babaleke thina kanti thina siba bokubaleka kufuneka abantu kabe beza la kithi. So enye ke into engifuna ukugcina ngayo ile yokuthi abazalwane bonke emhlabeni ababe nalento eyayikhona kubazalwane baseBeria. Lithi iBhayibheli lapha lethe likhuluma amagama lithi abazalwane baseBeria babe bahle angikhothe ngoba abanye bazofuna ukuyifunda mhlawumbe abayazi chapter number 17 verse number 11 wezenzo the book of Acts. Ithi abaseBeria babe bahle kunabaseThesalonika. Lithi babe hlola imibhalo ukuthi yonke into ekhulunywa ngabapostoli injalo na. Ibandla ke libuyele kuposition yokuhlola imibhalo manje. Ukuthi yonke into ekhulunywe nguMotha or ekhulunywe uDlakude or ikhona na ithini eBhayibhelini lithini izwi. Yabona afuna umuntu ukuthi lento ayikhulumile ayihlanganise nezwi njengoba ngeke ngasho kanti thatha izwi bese uyakholwa ukuhlanganise lezi zinto zowu2. So ke abazalwane bake bahlole imibhalo lithi iBhayibheli abaseBeria babe bahle
kunabaseThesalonika. Uyabona ukuthi emhlabeni kunabazalwane abahle bese kuba nazalwane ababi. Uyabona? Ungavumi ukuthi ube umzalwane omubi ngokungahlola imbhalo. Uthathe konke ngoba lokho kwenza ukuthi even ulimele uyikhole limele awukwazi ukuhileka kalula kanti awuthathanga izwi walihlanganisa nokukholwa. So ke ngizama ukuthi abazalwane mabahlole imibhalo kuyo yonke into ukuthi ngempela izinto ezikhulunyiwe ngabapostoli zinjalo na. Ngizama ukuthi abapostoli behlolwa yibandla laseBeria. Kusho ukuthi leli laseBeria ibandla lalilihle kunabo laseThesalonika lalihlola imibhalo. Abazalwane bake babuyele back to the scripture manje. Bangalindi kuyofundelwa umfundisi iBhayibheli ngoba abafundisi banamhlanje badukisa ibandla balifaka ehlathini ngokuthi ibandla alihloli imibhalo. So ke ake sibe ibandla elinjani elihlola imibhalo kuze sizoba bahle kunabaseThesalonika, sizoba bahle njengabazalwane bakuphi baseBeria sihlole imibhalo. Amen. Okay, good. Lapho ongagcizelela kulokho baba. Bengagcizelela ngakho nje ilokho engiqale ngakho ukuthi ake sikhumbule ukuthi siwuSawuli. Ake sikhumbule ukuthi sikukhanya. Yonke into oyikhuluma phambi kwabantu usazoyilanda ngayo. So nje umzalwane nomzalwane kuthiwa wonke amazwi awakhulumayo umuntu usazophendula ngawo. So asikhuluma into esezweni singayikhulumi into engekho ezweni ngoba into engekho ezweni uma usuyibuzwa awusakwazi ukunginika i-answer bese uthi kusho umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele ukhuluma into esezweni ngoba izwi liwukudla kwakhe. So nje ilokho nje nginakho namhlanje ukuthi ibandla kodwa kakhulu ingceku azikufunde ukuthi ziwusawuti azingayenzi yazi kuze kube khona amabandla anjengamaqembu ezepolitiki uthola ukuthi ibandla elithile liyalwa nelithila lingenelani umuntu ola fanele aze ayesowethu ngoba umfundisi wakho lapho kodwa likhona elinye ibandla likaKristu eliseduze kwakhe kodwa ngoba yena akamfuni lithi ke izwi lenkosi lapha ngicanti incwadi yamaHebheru cisha amaHebheru 12 verse 14 mangicabanga lithi zamelana ukuthula yabona nabantu bonke bese lithi ongenakho lokho ngeke ayibone inkosi sengiqedileke mfundo. Amen. Bazalwane sibonga uNkulunkulu kakhulu ngawo wonke umsebenzi owenzeka lapha kule ndawo. Bafundisi bami ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani egameni lika Jesu Kristu. Siyabonga kakhulu nani labazalwane mhlawumbe nje mangenza ngalolu hlobo because lana siyasenza show siquba umsebenzi kaNkulunkulu. Abantu asuke befike la asiba namathelisi kithi because uyedwa umuntu owenza umsebenzi wenzeke uNkulunkulu. Umuntu okanye kubantu abafisa ukuxhumana nawe mfundisi mhlambe bangakuthola kanjani mhlambe sengaba ukuthi for further engagement njalo njalo. Amen. Cha mina ngiyatholakala ku efonini ku WhatsApp kakhulu 0733 777 974 ya WhatsApp leyo phone uyafona futhi na ufuna ukukhuluma nami. Amen. Jesu Kristu inkosi. 069 79 326 73 069 79 326 73. Bazalwane siyabonga kakhulu angithathe leli thuba ngibonge kakhulu. Thank you so much saints, thank you so much saints for your time. Ngicela ukuthi sibonane lapha eThekwini ngomhla ka2 May siyobe silapha eMkhumbane Hall ela siyobe sinomkhuleko khona uMkhumbane Hall it between Chesterville and Mayville. Let me put it in that way, Chesterville and Mayville. So silapha ngomhla ka2 we are starting from 10 XN. We are going to pray lapha. If you are around there, please do join us.
laphana siyeza kakhulu egameni likaJesu Kristu. For today ngicela ukuthi siyibambe la sibonane nange-episode yethu elandelayo. uNkulunkulu anibusiseke anifihle lapha emakhaya. God bless you. Amen.